Now, shall we negotiate a price, or shall I just cast about for another skipper? Sicela amabhiya amabili nenyama embili. Ephuthuma waiter. Who's paying for all this? Oh, Mr. Nilo insisted it was his treat. Kunjalo nje. I consider 5,000 real more than adequate. Ngo-10,000 ngakuthatha ngikubeke entokazi. Ngu-best You're captain. most modest. Fine, 10,000. U-10,000 ukubuyisa uphila, u-15,000 ukubuyisa ufile. Why should I pay more dead? Phela uma ufile kumele ngithwale. Olunye udaba lo ntokazi. 20, dead or alive. Ya, njengoba kunjalo nje uzongikhokhela before sibuyele iMaster Crystal. Why ever would we be turning back? Uzokhokha bese ngiyakubuyisa. Kuwumthetho lokho. Well, I look forward to disappointing you. Lele, awubuke ngithole ba lapha ebar. Mr. Nilo. Buongiorno, signor. Lalela, sasponsanile ngeprice. Kuzoba u-50,000. Uba nomngane wakho. Not Mr. Nilo. Cha, uMr. Nilo. Lutho.